Sanibingelela babukeli bomkhanyawo TV. Kukhona engifisa ukukuveza la okuhle. Mhlawumbe lapha emakhaya ungayibuza ukuthi awule ndoda yebo isivezile mhlawumbe ukuthi ike yabandakanya intweni zokuthatha into enjengemoto ukutshontsha. Ikuphi okunye ukugebengu mhlawumbe ihamba ikwenze. Ukugebengu mina bhuti uvusikwenzile kuningi. Yeah, ngineshow yokuthi ebugebengini okukhona ngoba ngisho ifraud mina ngeke ngayenza. Yeah. Ngineshow ukuthi ebugebengini okuningi engikwenzile bese kushotha into eyodwa. Yeah. It's either ngibamba ibank noma ngibamba imoto yemali. And leyo nto vele ngathi ngimase ngiqala ngistop ukuganga. Engangithi ngifuna ukuyogcina ngayo. Kahle kwase kuyindlela yami yokuyoyibulala. Ngayitshena lokho ukuthi njengamanje athi ngiyoyibulala ngalendlela. Mhlambe isizathu mhlambe sasidala lokho ukuthi mhlambe uzuyibulala. Ikhona into ekade ikuphusha ukuthi mhlambe ungaze ufike esigabeni esifana naleso. Yeah. But uvuse mina about life yami mfethu. Yeah. Was rough. Even namanje rough. Ukuthi wasengibona ngenye indlela. Yeah, kuyakhuleka. Yeah, impilo mfethu kimi kumina ibe rough. Yeah. Mina ngikhule ngaphandle kwama parent wami. Ngihlale nogogo. Ugogo ozala umama. Ngikhuliswe ekhaya komama kahle kahle. Yeah. Kunomalume khona la. So ekhaya ngakhisha ukuthi ngangahlezi kahle. Yazi ke mawengane endodakazi ekhaya kuthiwa uyishangana. Yeah, so vele ke ulokho akukhona ukuthi umuntu usuke ekuthuka but usuke ekutshena according to ukuthi ngoba awubelong la shothi uyishangana. Yabo ngoba ubaba wakhe akenza ngalutho so ufana umuntu okhamba. So mina kukho konke ubugebengu mina bengikwenza ngakutshela nje ukucalisa umlomo ukuthi kwakuyinhlalo yami engekho right. Yeah. Ngoba ngangifuna ukuthola something ezongenza ngibe right. Yeah. Engangokuthi ukube ngumuntu oweak kufanele ngabe ngikade ngafa. Ngangizama futhi mina ukuyibulala. Yeah. Ngakuzama kaningi ngapi. Yabona khona lama battery kuthiwa PM9 PM10. Lawa ayempula ngathi emnyama le uphuma ngathi kunamakamera nje. Ngiyakubona. Yebo lento mawuyivule phakathi la battery le inalento emnyama phakathi. Kwathi iyabulala. Kwathi iyabulala lento ayibulalile lento. Noma ngizothi ukuthi isikhathi sami sasingakafiki. Hayi ade mhlawumbe futhi mhlawumbe kwase ku expire kodwa nje beyibulala le nto ngoba thina nje emakhaya le nto besikwazi ukuthi imbuzi mangabe ina mhlawumbe onyaweni inebungu impethu sifake le nto zifilwane besilapha ngayo. Kodwa mina ngayifaka eglassini. Waphuza. Yonke ngayiphuza. Hayi ukuthi phela lanto iba ngama round kanje. Mara yonke le nto phakathi. Ngayifaka phakathi eglassini ngayiphuza. Ngesizathu sami sempilo yami ebinzima. Impilo yami rough ngalendlela ukuthi mina from the scratch manje ngisho umndeni wakithi mhlawumbe ngineshow ukuthi uzofinyelela kuyena le video. Bazoyibona ya. Ngingathi akuvela yedwa akwadlala indima ukuthi wena nje ezingane. Ngake ngayidlala indima ukuthi ngibe khona empilweni yakho. Akhe unosho ngisho umama ongizalayo mina. Ngisho kumanje umama ongizalayo ukhona. Akaze bebekho empilweni yami kodwa uyimina kuyinamhlanje engikwazi ukuthi umama lo. Namanje unami nje eduze kwami through lokho. Kodwa kube yenye ingane ngaba kwenzeki lokho. That's why bengenza ukugebengu bengikwenza mina angifuna ukutshena amanga. Angaze ngiyeke ukugebengu ngoba kukhona into engonishile ngakho. Ngoba vele ngangifuna ukuonisha ukuthi ngife kahle kahle esiphethen sakho. Ngangenza ngathi ngiyahlanya. So akekho umuntu mina bengikhuza ethi kuyeke ukugebengu. Manje ngo12 manje noma ngasiphi isikhathi nje mangifuna ukugebengu. Ngiyakwenza because vele akekho umuntu ongigadile. Yabo. So bengikwenza kuze ngisho umuntu oseduze mase shaya uvala abantu abaningi abanye baba bebengasathanda ukuhlala eduze kwabo. Bebheka ukuthi le ndoda ayinawo nembeza le. Anga uzwa ukubulala cha bengekhona lokho. Bengifuna ngcono kube ukuthi kwenzeka kimi. Yabo. Kodwa kungenzeki. Akaze kwenzeke. Kuzube namhlanje futhi uvusa. Uyabo i-time ake mina hayi ke ngiqamba manga. Ngasho ukuthi angilazi. Yebo ngiyalazi but ukulazi lami ngilazi isikhathini esincane. Yabo mina from grade 5 thina ku standard 3. Yeah. U standard 3 from there mina. Kuzofika manje ngoba ngingaka. Kwakuyizandla zami ezazenza yonke lonto le. Uyifundisa wena? Ngifundisa mina. Omunye umuntu engayibuza uyifundisa ngani uyingane. Emakhaya kunalezi emakhaya bekhandwa lezi zindlu lezi zamasoyi. Ukhandwa nalezi zindlu lezi itshe usimende itshe usimbungelo ne blocks. So bekuthi mangama weekend bengibamba intweni kanjalo. Or else ngihambe ngemzini nomuntu onenkomo. Ngilusa inkomo khona ukuthi ngigaina ini ngithola ukufunda. Angithi uyabona ukuthi ngifundisa mina kahle kahle ngoba mina ngivumela ukuyohlala emzini nomuntu ongathandi. Ngibheka imfuyo yakho kuze ngizothola ini ukufunda. Yona indlela ebenza mina isikole mina ngiphuma kusona angisoli ngizobe namhlanje. Mina isikole ngasiyeka
sengibona kufanele ngisiyeke ngoba ngangakwazi manje isikole manje ngihambe kuseni ntambama ngihambe kuseni ngibe ntambama so angikwazi ukuthola into edliwayo ngendlela engiyifunayo ngikwazi ukuya ejaltini maku i-Saturday ekseni nangesonto lo mali ifanele ngiyithathe lo mali ngiyidle esikoleni ngibonakala mina bengisizwa ngisho na othisha yabo so bengiphila kanjalo indlela ebengibhaza ngisongabona hayi isikole siyangibambezela mfethu nanezitha bese ngikhandile indaba bese bengicinga bengithole kuyona bese kuyisikole mina ngangithi mina uthisha wami nje maye ngibona uzosho bayisaphila ukuthi nayi le ndoda kampela mina esikoleni wangitshela wangibiza wathi cha manje angixoshe lesikoleni angifuni ukukuxosha Rafu uyabona na kwawena uzofela la esikoleni ngoba bonke labantu bakuthola la bakufuna la uhlakanipha impela bahlala bakhuluma nesikoleni wathi hayi phuma mfethu wathi ngangifuni ukukunikeza incwadi yokuxosha ufuna ukunikeza incwadi yokuthini yokuthi uhambe uyothola isikole esiright endaweni eright usuke nje la esigodini sangakini kwaba kanjalo nangampela ngaphuma esikoleni so ngabona ke isikole siyangibambezela athi ngivele ngisiyeke ayabona ke mvelo sengisiyekile ke kwabe ngivula u-freeway uganga hey washona nogogo goGwest Party ngihamba ngihlala mina bhuti manje zimbali indawo ngathi angizazi ngisho ubani ngangibuza uyakwazi ukuthi ngakutshela ngiyakwazi lapho ngoba ufika kanjani lapho ngiyakuzwa sengonile la ngiyakuzwa nje ukhuluma ngendawo zangakithi koJozini utshela njengoba zenjalo futhi nakhona awukufike ngangakhona eJozini komsiyana besike sifike nazi khanda isibhedlela esisha lapha kunezinto lapha kodwa lapho ke ngase sengikubalekela ukugebengu lapho kuzwe kahle ngase ngifuna nje ukushaya isikole ukuthi ngibe ngoba ngitshela ukuthi ngase ngiplan ukubamba imoto yemali yona imoto ngase nguthola uline wakhona sengithole ngisho nomuntu owayeyidrayiva imoto esenginikeza abantu ababefuna indoda enesibindi njengami kwasho ukuthi mina ngisabatholi ke abanye abantu efanele ngihambe nabo and ibhame enkulu kwakunzima ukuyithola so lezi ezincane ngeke ubamba abantu bephethe ibhame enkulu umuntu ongashaya ngo27 bullet wena ngapho no9 noma no16 uyayibona so ngagcina ngumuntu athi mina hayi never mina ake ngiyeke ngaqala ngaba nengane the first thing engaqala mina ngayibona hayi manje ake ngiyeke umuntu ngangaba nomntwana so konke wenza yonke lena awunangane nje uwe nginangane nje and entombini ngisharp kakhulu uyaboshwa futhi awunangane ngiyaboshwa ngisho ekhaya bangazothi ngikuphi ifone ngangayiphathi nje ngathiwa ngaba namanje inamba namhlanje ntambama ngabe singasekho sengiphethe enye ifone sengidayisile sengivana ngifuna imali ngifuna ukuthi into engiphilisa ngikhona kwama chips ekuthiwa ama junior okuncane kokuzihlana nanokuthiwa ubhamfoqo uyabona ubrown okungakufaka njengeyobo ngangidla lonto negwinya mina kanye ngosuku ngihambe ngiyoganga ngangiganga esukuthi mina ngifuna ukulala ngidlile uqonga ngenandaba nje esikoleni ngigqoka ugrey ukhakhi wawuthola ukuthi la egcineni kwawo uchayekile babe nganginanedlaliso mina esikole babe ngicela ukuthi ngigqoke ibhloko eliheshiwe uyayibona so uma ngiphatha nengane ngangafeel kahle bengine enga even namanje enga nginayo into engakutshela ukuthi nginayo mina nje uma ungasho into mangixoli futhi uma ungakhona into engangihlukumeza ngayo hayi akudluli ngabopha ngisho ngathi wasesijwayelene kodwa ngizohlala nginakho ukuthi lo muntu ongihlukumeza wakwenza ukuthi because mina ngikholela ukuzenzela ngeke ngahamba ngaze ngathola eminye emndeni kababa ngayithola ba right ba rich abasemanguzi le ndawo ekuthiwa ise ngizoyikhumbula igama layo emahlungulu mhlambe bayazi abanye abantu indawo kuthiwa emahlungulu ba rich bengilala ngivuso umuntu osebenza khona ethi nayo amanzi ahamba ogeza asekhona ebhavu kuyashisa yonke into right ngiyibona nje akuyona ke impilo yami le angiphinde ngaya kanye mina kubona angiphinde ngayi ngoba ngibanyanya but senginalento ukuthi ngiyazenzela yonke mina awusajwayela ukwenzela nokutotosa awusajwayela ngivele ngibona ngathi manje sengibele emuva ke ngithi le mpilo yona fanele ngabe ngaqala ngayo so angiqalanga ngayo kunzima ukuyilandelela ngangihlezi ngiphambana nabo yonke into eyenzeka ekhaya mina kunabantu baqashiwe ukuthi bayasebenza mina ngenze njani ngiyasebenza mina ngiyavuka ngithathe lo mshini lo kaGunde ngiyagunda ngiyahala ngiyashisa udode yonke lento le so izinto kanjalo mfethu so ngabona ukuthi angathi mina impilo yami ukuthi ngihlanganisele ezindoda so ngayimela ngisho ifruit uthi nemali ithi nayo imali asenze ukuthi vele ngibona ngathi ngiya waste yabo so nje life kanjalo mfethu so ukuganga mina ngitshela nje 100% kungisizile okunye futhi akungisizanga so
akukho kokuganga ngakwenza kwangisiza nokuthi ngigunyathe ukuqhubeka kwenzeke. Yeah, so abanye abantu face ebenempilo ecishe ifane nami abekho bayibulala, abanye ngiyabazi. Umuntu wayibulala ephuza poison kuze kuseni ufile njengoba nawo wazama. Nami ngazama, mina ngazama nje nangebhande namanje lo bhande futhi ukuthi khona ekhaya uzama ukuyikhonga ngalo ngalo ngangazama ukushisa indlu mina ngiphakathi nginomuntu osifazana ayishisa indlu yasha washo ucarpet wangivusa ngithi mfuna sife sobabili ngoba wayelokho engitshela ukuthi hey ungakwenza ukuthi kusengashintshe life yabo njengamanje iminyaka enginayo lo muntu engitshela ngaye sineminyaka eminingi sahlukana kodwa wayengitshela ukuthi kuzoshintsha but still akushintshi kunalokho iba level kanje ilife idrop isikhathi esimanye ngaba right be level mhlawumbe ngaba level half a year noma ukota yonyaka phinde ibuye idrop phansi yabo. So mawunengane ke bhuti uvusi ingane mina konke engangitshela ingane yami ngingenamali ethi ingane baba sinkwasiko ngathi mina anginayo imali yokusithengisa yathi why ungebunayo imali yokuthengisa ngoba naba lapha ngamakholane basithengile kade bedlula naso besiphila yathi zingabangani ingane amagama abhlungu yeah tinaba nje kade uhamba nabo lapha nabo lade behamba lapha basiphethe isinko thina yini like asingabi I have to explain ukuthi why so uzoyichazela uthini ingane vele ufanele ukuthi uthela amanzi emhlane wodada so ngiyibone ngingubaba ongabalekile but still ngiyazama mfethu. Hayi mfethu ngikuzwa kahle mfethu. Bafowethu siyacela ukuthi nisilandele lapha na ke einkundleni zokuxhumana ilandele izitori zika Bhuti. Hayi lensizi iyakhuluma bafethu iyabeka iyafundisa yenza konke nomuntu omusha nje mayahleli lapha ekhaya ngicabanga ukuthi uyawathatha amanothi. Si channel ehamba phambili umkhanya kude nje sithi siyabonga.